Siyabonga ngokuklikha kule video. Welcome to Wake Up Entertainment. Gininda caught out gave useless paper instead of real proof. Usebanjiwe uGininda akasaniki ubufakazi beqiniso, usenika iphephana nje. Ubufakazi buveza ukuthi umbuso wazama ukuhlinzeka nge-logbook, iphepha elibhalwe ngesandla esikhundleni sedatha ye-AVL efunekayo. Abameli bokuzivikela bachaze kahle ukuthi abafuni i-logbook ngoba ingabhujiswa noma iguqulwe kalula. Bayayifuna i-AVL data ngoba iyinembile futhi ayinakuguqulwa. Lokhu kubonisa ukuthi umbiko kaGininda uyiphutha noma ngenxa yokungaqondi noma ngoba uhulumeni uzama ngenkani ukuletha ulwazi olungewona amarekhodi acelwe inkantolo. Lokhu kungenza inkantolo iphatheke kabi futhi kwehlise isithunzi salokho okulethwe yona njengobufakazi.